Uma wakhulelwa esasemncane kakhulu, wabona nje ukuthi lesisu lesi sizomlibazisa ngoba uma bekade eyithandela ubumnandi. Ngicela ukukutshela wathi nje angaqeda ukubeka ingane phansi kwabe ngathi usegraduate-ile, kwangathi uthole iy'mendlela bese ebhanki isikole ahambe ayoyigruvela, ahambe ayodla ubumnandi ayiphilele nje. Lapho-ke mina ekhaya ngisawumntwana omncane ngisele nokhokho, umama ozala umakamama, because umakama washona, wadlula emhlabeni. Bakwethu sengikhuliswa yilo gogo-ke manje ngikhuliswa yisalukazi, uma uphansi phezulu uyehla uyenyuka namadoda. Bakithi ngangilihalela uthando lukamama, inhliziyo yami ibuhlungu ngilambele uthando lukamama ngoba umama nje ubekangabambeki, uphuma ngena. Ngicela ukukutshela ukuthi umama ey'ndleleni zakhe lezi wayebhizi ngazo, wathola umaqondana wakhe, wathola isoka abathandana nalo kamnandi, lamshada. Ngicela ukukutshela ukuthi mangabe beqeda ukushada, omuhle umshado lo, lamthengela umuzi omuhle ey'ndaweni zasesilungwini. And then phakathi kulowo muzi ngicela ukukutshela ukuthi bekukuhle kakhulu, kumangaza. Uyayibona nje lento leyo, nami ngiyibhekile, ngiyibuka ku-social media lempilo. Uma bajabulile nale ndoda, sebeze baqala umndeni, umndeni nje ofudumele kumnandi, bahappy. Ngicela ukukutshela bahamba ama-vacation, uyalibona ukuthi uthando labo lu-serious. Inhliziyo yami ibibuhlungu kakhulu ngibona uma ethanda iy'ngane zakhe on social media. Ngibona ukuthi uma sho ukuthi kahle kahle uyakwazi ukuthanda iy'ngane zakhe, sho ukuthi umina nje ngedwa angangifuni. Lapho uma ubebhizi-ke engigixabeza ngemali, engipha imali, imali nje eyiletha because imali uma bekade engashodi ngayo. Lento yokuba intandane umama ephila ingicindezele ngaze ngafika esigabeni la sengibhema khona ugwayi omkhulu. Nonke niyawazi ukuthi ugwayi omkhulu yini, unsansensi insonsu. Hayi ngayihuqula bafethu, ngayihudula. Manje unsansensi insonsu, mengiqeda umhudula bengivelane ngibe nosizi kakhulu. Ngicela ukunitshela ukuthi ngigcine sekukhona nokuyidraganyana okusawunganyana mangabe ngibhema because ugwayi omkhulu bekade ngasawuzweli. Ngicela ukunitshela ukuthi bengibuye ekhaya ngidakwe, ngiduzuke, kubonakala ukuthi hayi ingiphethe lento engiphethe. Vele imali yokuthenga nginayo because uma imali ungithumela yona ngey'taki. Umama benokhokho bangithathe bangise rehab. Ngifike ngidonseke nami isigwebo sami lapha e-rehab. Yazi kwakulula ngiyibhema lento. Anibazi ubuhlungu laphayana nina, obulaphayana kwakunzima. Kuthe mangabe sekudambile nami sengizizwa ukuthi hayi cha manje sengibuyelile esimweni sami. Angisancinzelwa, sengiyaweza ukuthi ama-drugs asephumile, asevovekile. Ngicela ukunitshela ukuthi ngahlala-ke manje ngacabanga ukuthi kahle kahle into engifake kulama-drugs ukuthi mina ngishoda ngothando lomzali. Kunganjani ukuthi ngihambe ngiyoyi-communicate lento noma wami, ngimtshela ukuthi ngizizwa kanjani, ngifisa ukuthi sibe nobudlelwane, ngifisa ukuthi ngingayizweli isikhala enhlizweni yami, ngifisa ukuthi naye abe khona empilweni yami, nami ngizizwe njengomuntu ebantwini. Lifike-ke ilanga lokuthi ngidischarge la e-rehab. Ngicela ukukutshela ukuthi ezinye iy'ngane zayilandwa abantu basemakhaya kubo, beyilanda ngey'moto, ubona imindeni ihlangabeza iy'ngane ijabulile. Guess what-ke mina uma washiya inothi, washiya nemali lokuthi ngofike ngigibele i-Uber ingise ekhaya kukhokho. Ake mina ngicela ukukutshela, ngatshela udriver ngathi ishaya izule driver, siya kuphi manje? Siyesithabathabeni somuzi kamama. Guess what? Ngabuya esithabathabeni somuzi kamama ngikhala inyembezi, inhliziyo yami ibuhlungu ngoba ngathi ngifika umama wangitshela ukuthi yena ujahile baya kwi-vacation, angeke sikwazi ukuthi sikhulume. Akasho nokuthi hey mntanami ngijahile, ngicela ubuye ngosuku olukuthi or ngizofika kuwena. Wavelana nje wathi yena bajahile ukuya kwi-vacation, ubumnandi bumlindele. Wavelana wanginikeza imali, wathi wanginikeza isitack semali, wathi enye imali uzongifakela yona nge-e-wallet. Musa esimweni esinjengalesi wenza kanjani? Wena uyimina ubungenza kanjani? Uphuma kanjani kulesi simo la uzizwa khona umoya wakho ulambile, umphefumulo wakho ulangazelele ukuthi ube nomuntu nje okuzothiwa umzali empilweni yakho?
uphuma kanjani kulesi simo because nobaba wami angimazi uma akaza disclose ekhaya ukuthi ubani ubaba wami mhlawumbe ngabe ngaya kuyena ngiyozama ukuthi avale isikhala empilweni yami. Family, ningakhohlwa ukuthi incwadi Impi Yabomdabu isethunjini animated movie yencwadi eyenziwe lapha kuyibhuku la kaMatikuletsheni iZulu novel ebizwa kuthiwa Impi Yabomdabu isethunjini. Siyayithengisa as animated movie, siyatholakala ku WhatsApp, ungasixhuma mase siyakunikeza imininingwane yokukhokha noma mangabe ufisa ukuthi sifike esikoleni sakho sizondlalela imovie ungaxhumana nathi kuyona le number ku WhatsApp. Mase kuthi abanye ke family abaze ngezinye inhloso mhlawumbe bezoxoxa okunye sicela ukwazisa ukuthi le number it's for selling Impi Yabomdabu isethunjini. Siyabonga kakhulu isiyolala ibonene ezitorini ezilandelayo. Buzz SA to all social media platforms. Please ngicela ungazise kwi-comment section down below ukuthi wena usesimweni esifana nesami uma wakho enganginikeza uthando wawungenze njani. Ngiyanithanda kakhulu iyolala ibonene ezitorini ezilandelayo.